We are still in business. No vacation, no day off. 247. We are taking orders. Send a DM anytime at all. Day or night, bro. We don't sleep for this side. Our customer satisfaction is our concern. Every other thing, duro, facts. For S3 pass replies, we are active. For good rates, nobody but a Dan. What of fast payments? When you confirm the speed, you go shout out para Jesus, he show me die. As Lancy commerce. Ngilethele nangoshuni ka True Organic i-chlorophyll juice. Le juice sesiza abantu abaningi guys. Singachaza kushona ilanga kodwa mengabe wena ufuna ukuthi uthole usizo mayelana nalezo zigulo zakho, ziningi izigulo la ezilashwa ile juice. Kungenzeka uphathwa ikhanda elikuhluphayo elingapheli, uhlushwa isikhumba, uhlushwa i-back pain, uhlushwa ama-ulcer, uhlushwa ama-piles. Kuningi nje esingakubala okuhlupha abantu okugudluzwa ile juice. Le juice lena akayona i-medicine, i-supplement guys. Ifike emzimbeni ivule lokho okusuke kuvalekile, kakhulukazi abantu besilisa. Abanye babo bajwayele ukusebenzisa izinto ezinjengoma-energy drink, gcina sekuvaleke izinto eziningi, bahlushwe izinso. Izinso lana ziyaklineka la izinso. Phinde futhi kubona emdlandleni wasekamerweni. Hayi guys, kuyashesha yonke into, kuyareneweka yonke into. Imithambo yegazi guys iyavuleka la kule juice le. Use for zonke, asithi nje use for zonke nje uthi uma ngabe usebenzisa, ungawusebenzisa anytime, uyavula, kuvuleka izinto ekade zivalekile. Phuthuma ukuzitholele lo sisterand ebhodlela. Uphinde futhi ungakwazi ukuzenzela 100% i-profit mengabe uyidayisa. Mengabe ukhona abantu abaletha kwi-business, i-company yakunikeza 10% every time mengabe bethenga kule company. Asibonke.